Hi there, Sanmunani Mulweni. Welcome to Face Channel. For new here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Izingane Zesthembu S2 abantwana bakaSne nobaba Mseleku because une-comment la. Siyenzile video before ngicabanga ukuthi bekwenzakaleni bekuvela isithombe sasingabakho kwase kuba nomsindo ukuthi ubaba Mseleku uyakhetha iy'ngane ubaba ongekho right warawara. Now look Izingane Zesthembu ku season 7 nibonile la uSne eyobona khona ingane yomfana ngiso Sne unengane eziwu2 uthando lohlala nomacele kube angilazi igama lomfana ya uma uSne eyobona ingane yomfana ufonile mayehle eTexini efonela la kubo kwengane ola ingane ihlala khona kusho ukuthi kubuka baby daddy into engizwile bathi ka baby daddy asifuni camera sicela ukuthi ufike wedwa and mayefika uSne ba ingane bayikhipha basizohlangana naye ngaphandle kusho ukuthi kahle kahle bebalekela icamera ngicabanga lokho because ingane kube sengathi uyibonela emgwaqweni ithini ke into asazi ukuthi ubaba wabantwana ngoba ngicabanga ukuthi lo ubaby daddy ubaba wazi ingane zombili asazi ukuthi uthini ngabantwana bakhe ne-social media le yasakayitholi le eyethu esuke siyibone ukuthi uMseleku uposta lezi ngane agcinila kodwa asinalo iside lokuthi ubaba wabantwana uthini ila engima khona ke njengeviewer ye-TV show ukuthi what if ngoba la ehleli khona ekhuluma nomacele uthi uMseleku ukushintsha kaThando isibongo ebe ubaba wakhe emhlawulile ingakapheleli indaba akafuni kwenzeke sengathi ingoba uMseleku epowerful yena useshintsha ingane isibongo kanti ubaba kaThando kukhona akukhipha kashibe right ngizoze ngibize izibongo ezwrong ikhona into ubaba Thando ayenza ongathi uyahlawula and uMseleku before ube nayo i-meeting no baba wengane ezikaSne kwaba ukuthi bayakhuluma baphelela khona into esesiyibuka kungenzeka sigxeke leli side el-obvious because thina esikwazi ukuthi simbone ku-social media uMseleku naku-social media futhi kuba yiy'thombe akuzuchaza izinto ey'ningi ibuke kanjena-ke usisi kaMseleku wathi uyena kuyena usisi wakhe akhule naye ufuthi usisi wakhe lo wazi ukuthi uMseleku ufana naye yonke into kuyena nengane yakhe buka ukuthi akabaposti kanjani manje masithi-ke uMseleku akamposti usisi wakhe singabe sisho ukuthi akamthandi angi-understand into ye-social media kwezinye izinto guys ngizoyikhuluma ngesinye isikhathi ngesinye ngishiye ngididekile kodwa masibona uMseleku nosisi wakhe uthi usisi wakhe kube huye noMseleku bobabili bengasekho abazali so ubhuti wakhe okubaba uMseleku umenzele zonke izinto also ingane yakhe umnqobi uMseleku uyenzela yonke into kodwa akabapost ngenzeka ukuthi abayithandi social media ngenzeka ukuthi abafuni futhi imbono leyo ukuthi uma kupostiwe kubhale kanje kungenzeka futhi-ke nakubantwana bakaSne ukuthi ubaba wabo or umndeni lo wakubo wey'ngane uthi cha ngezathu zokuthi bayazi ukuthi kwenzakalani ku-social media makuposta uMseleku kukhulunywa kangakanani siyacabanga-ke nalokho asekukhohliwe ngoba ngenzeka ukuthi silobu sithi iy'ngane lezi uyayibandlulula 1 2 3 4 5 kanti umndeni awuthandi nawo amakhosikazi bakhona bano-social media kodwa babuye bengayiposti bona banazo iy'thombe babuye bengayiposti ukuthi u-social media-ke unabantu bawo yikho abanye bazi ukuthi uma-ke wa-unfollowa sekuhlukene kodwa mina mangithi hawu ungam-unfollowa kodwa ube naye inamba yakhe umfonele uyabona bengazibana futhi ku-social media kodwa kube ukuthi abantu abahlala ndawonye uyabona so ezinye izinto egazi angizukuba nazo iy'mpendulo zabo because angazi mina ngizobamba laphaya ku-TV show ukuthi nangu uMseleku uthi okusho ukuthi lokhu akukhuluma la kuyalumela uyabo sengikhuluma phezulu kwento engizwe esho ku-TV show le ye-social media nami angiyazi serious ngoba mhlampe bawukuthi i-comment yakho isukele ekutheni
awuyiboni kaningi iy'ngane ku-social media, nami angiyiboni kaningi. Kodwa ubabazo uthini asazi, umndeni wakubo wengane uthini asazi. Nangu usisi kaMseleku okuyena kuphela simbona ngakho asimboni. Ngabe kusho ukuthi akasamthandi ngoba singasamboni iy'thombe zakhe? Asazi-ke, angazi ucabanga kanjani. I-birthday yaseSamseleku iyafika kodwa akasamphosti happy birthday. Kungabe kusho ukuthi lokho asamthandi? Okungenzeka ukuthi usisi uthe cho ku-social media, uthe cha ukuthi ofix labo nabanye bazokhuluma ngayo, uyabo? Nomshana wakhe kasho ukuthi umshana umenzela yonke into, asimboni kodwa ku-social media, uyabona? Ezinye izinto sibuye siyibuke kanjalo kancane ngoba lezi ezaku-TV azina-reality. Lezi ezaku-TV ziyinganekwane kakhulu, kodwa-ke bayazi phela ukuthi bayenzelani inganekwane. Ngicabanga ukuthi izwakele leyo ndaba. Asiyiboni iy'ngane zaSne kwi-page lomndeni, abazukulu bakaMseleku. Ibona futhi abashoda kakhulu ngey'thombe. Kodwa manje ngoba ubaba uMseleku uthe kumacele akafuni ubaba wey'ngane zikaSne ebe nokuthi lesi sibongo ngoba nakho bona bebakhulu benza kanje. Mhlampe banaso isivumelwano ukuthi akunciphe iy'ngane zabo. Ngobani? Social media kunabantu abangekho right okwangempela. Kodwa sithi abantu be-social media akusibo abantu bangempela. Angiyivale le video zengiphindaphinde iy'tekade. Thank you so much for your love and support. Ngiyabonga ngiqeda. Bye.